Kade ngimlindile. Nangu baba. Mageba coach uxole mfowethu, ubaba ungibazise kakhulu. Eh. Yabona noma ngathiwa sengizakwena sothola isikhathi esincane. Ngcono ngifike ekuseni. Umuzi futhi uyahlonishwa ngafundiswa. Hayi ngizwa kahle. Ya, ngoba phela into oqhamuke ngayo bengingayitsheli ukuthi uyezwa. Ehhe. Yabo mina ngisesenhlelo kuthiwa hayi wona angifuni uZulu. Ehhe. Siqhamuka ngapha yakhumbula. Ngiyakhumbula ehe. Ekubeni imali kade senginike yona bese ngiyidlile. Ehhe. Maye kunzima umuntu manje sengisuka sengithi ngiyamshiya. Yes. Bona kusengibona wena. Ngizwa kahle. Yebo lodwa bonke ngizoba mubi kuyena. Ehhe. Ayisadonsa bengimshayelile isinto. Ehhe. Yabo. Yeah. Uma ngibuka isikhathi angiqedela ngaso. Yeah. Ngabona hayi ngeke. Kunzima umuntu ungabe ufika segwayi. Baba isayini. Yeah. Hayi ngizovuka ekuseni futhi ngenze short ngikhaba. Baba. Ehhe. Yeah. Yey ngoba phela abantu bese bekhala. Hayi ngikona. Abasathembi manje ukuthi Hayi ngibalekile. Abaningi bayafona kunzima uku-answer ifoni ngoba phela nawe ungithembisa ukuthi uzofika la. Izolo ayixola manje uqha umageba. Kwaphela na ubonela ungifice ngivele sengiqalile nalesi sipani nalokwami. Yes. Kungukuthi into yalo baba sengiyonile. Sengizima manje ukuthi ngifela ngithi kulo baba bebaba. Bye. Ngibonile. Ngibheka ngenye indlela lofana isigebengu. Hayi ushilo futhi ngifona late wathi hayi. Ngizofika. Umatatazela uphumile kodwa uthe uzofika ekuseni. Yeah. Ngathi mina hayi ngithanda lolo qiniso nje ngoba manje ushilo ngifuna umyalezo. manje. Wathi ngiswele i-airtime ukuthi sikufonele ngoba ushilo wathi kube khona i-airtime ngabe siyamfonela uMageba. Simtshele sithi, Mageba ngicela ukukubona ekuseni. Ngiyangimtshelile mfethu. Ngimtshelile. Ehhe. Ubona ngeke labafu. Yeah. Awusondele ubukele la. Phethini. Yeah. Induku ubulawo. Yeah. Manje kulezi insuku njengoba isimo sizulu sikanje kuyisehlobo. Yeah. Ufuna ukuchazela uyizwe le. Yeah. Kunendawo ezoqhamuka njengoba kungena ihlobo isebusika manje. Isebusika ehe. Njengalo uphupha engalibheka mfowethu emawe nalukho. Alukho eh. Kodwa ngakubuyela ngenye isystem yami ke ukuthi phela ngifuna ukuthi washe leyanduku ebo. Yeah, ngoba le nduku ebomvu iyafuneka phela ukuwashela. Yeah. Ehhe. Lenduku ke mfowethu ukula kuvaliwe kodwa utsha uchakile. Ehhe. Yes. Ifake nalesigoba yasibo Oh yeah. noma naye. Yeah. Yeah. Oh yeah ngiyayibona. Ehhe. Usebuvula kuvaliwe. Yeah. Yebo lona. Yes. Induku ngiyisokha. Isokha ngayizolo. Yeah. Amanzi abandayo. Yeah. Ibeke emsamo. Yeah. Ifike kuze abantu abadala bayivulele la. Yeah. Ibisivula umsamo wakho. Yes. Yes. Ehhe. Uvalwa abantu abadala. Yes. Uvuke ngakusasa ekuseni ungakakhulumi nabo. Ungakhulumi namuntu. Phalaze ngale. Ungayibilisi. Ungayibilisa. Uphalaza ibanda. Uphalaze ngayo ibanda. Yes. Esubuya komunye uhafu wayo. Mhm. Qume ngawo kanye. Yes. Thank you. Uyovula izinto zakho.